Kulo indaba ibhekene negcwameleshi njengoba-ke lisenkingeni noma lisesigamekweni la kufanele likhiphe khona u-1.5 million. Kanti zakwethu seliphawulile igcokama sawubona kuphi nakuphi la kufunye khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yini mathi ngiyacebisa intombi zomqhamulo amehla abanye baqhumela uMartin Boss. Ngane kwethu ngabe usukulala lokuqala ngicethe enze kulungile. Pressa i-subscribe button njengamanje ushare uphinde wenze sure ukuthi mayiphela ivideo uyacomment. Okwamanje ngicela ulike. Igcokama likhiphe istatement labuza ukuthi ngale zakwethu ngabe kusabalekile yini ukuthi nihambele imicimbi esithe ngoba caca ngokusobala ukuthi yonke imicimbi engisuke ngiyahamba eThekwini kusuke kunohlelo oluhleliwe ngami olunye. Muva nje kade ngisemcimbini obuseThekwini ngathi ngizohlukumezwa estage noma ezokhishwa ngalendlela wakhishwa ngayo uthi wafica amaphoyisa esenguka imoto ngokusobala noma ukuvumela ngokusobala njengamanje ukuthi kunento eyayihleliwe emva kwalokho uthini sesikubona. Ngaleso sikhathi igcokama lithi lapha phatha ladlula libeke selithi ukuthi nomcineka bake balizama lolu daba kodwa-ke baze babuye baxolisa ngoba babona ukuthi kuthinteka iy'ndaba zamabhizinisi abo. Uzokhumbula ukuthi umcineka bake baye emdletsheni beyoxolisa noma-ke beyobuyisana negcokama. Kanti zawethu ube seqhubeka umthandeni wathi uma ungayibuza nje muva nje yini igama elikhulu ukuxolisa ungenzanga lutho ukonokuthi ukhiphe 1.5 million okuchaza ukuthi kusho ukuthi igama elikhulu ukuxolisa ungenzanga lutho. 1.5 million mncane mncane mangabe uxolisa ungenzanga lutho. Okay, ube sesho ukuthi cha sona ngisazolishaya ebumnyameni futhi kuyoze kuvama umusa. Wasethi udabukela abalandeli bakhe indlela ke abasuke bemthanda ngayo noma ke njengoba besuke bethenga amathikithi basuke benethemba lokuthi uzobe khona emcimbini. Kana kwethu ngiyafisa ukuthi lolu daba selidingide nawe noma sihluzwe nawe ukuthi ngempela yini ekuyiyona ekumele ayenze njengamanje. Kumele adube imicimbi eseThekwini noma kumele axolise ukuze yonke into ibe right. Kodwa mfisa ukwenza kube sobala lokhu uma echaza uthi wathi ephuma estage wafica imoto isingunguwe amaphoyisa. Lokho kwenza ngokusobala noma ucabanga ngendlela yakho ubone ukuthi okusobala ukuthi kusho ukuthi ayikhona into eyayihleliwe kwadla khona ukuthi ayikho icala atholakala noma ayikho into athuwe wayenza emva kokuthi elwiswe laphaya. Asizokhuluma kakhulu umcimbi ihlelo namaphoyisa kodwa esingakwazi ukuthi ayisebenzwe nini kwethiwa wayogaga imoto. Muva nje ngana kwethu ahlangana phana ku-comment section angithatha isayidi kodwa ngifuna ukuzovula komelana nalolo daba lwegcokama 1.5 million noma yeke imicimbi yonke bese evulelwe icala. Mbambe lapha ku-comment section obekufundela zona lezi indaba yena mathi ngiyacebisa intombi zomqhamulo amehla abanye baqhamulo imali. Mina mbambe kwivideo elandelayo. Danko.